Sengiphinde ngabuya ke futhi mbukeli nenye video namuhla nguphatheleke ingane zesithembu udaba kulithinta umpumelelo naye ke lapha ubaby mama wakhe uVuyokazi. Before ngingene kodabeni ngiyathemba ukuthi ke sonke sibonile ukuthi izingane zesithembu zibuyile. So umpumelelo ukuveza okushaqisayo uveza ukuthi ke yena benoVuyokazi kade ke bagcina ukukhuluma uVuyokazi wamblocka. uVuyokazi naye uzikhulumele uveza ukuthi yena wabhala imessage ebhalela umpumelelo benobaba wakhe ngenkathi ke qeda kubuka uthando nesithembu. If ukhumbula kahle ke mbukeli uyakhumbula ukuthi ke umpumelelo lapha kuthando nesithembu waveza ukuthi ke ufuna ukuthatha itshitshi as umfazi wokuqala. uVuyokazi uthi ke message ayisenda kumpumelelo wamtshela ukuthi ke umzwile lapha kuthando nesithembu and if lento ke iqhubeka yena please angambali lapho. Ike yatrenda ke indaba yakhe uVuyokazi benaye umpumelelo. uVuyokazi ke wa-unfollow lapha umpumelelo ku-Instagram waphinde ke futhi wa-delete izithombe zakhe ngaze ngakhipha nje ivideo ngikhuluma ke ngalo lolu daba. Kusazoshuba ke lambukeli uVuyokazi ubeke secela umpumelelo ecela ukuba kumndeni wakhe umpumelelo uhlangane nomndeni wakhe ukuze phela kukhulunywe ngalendaba. Uvumile umndeni wakhe umpumelelo bazohlangana ke nomndeni wakhe uVuyokazi kusazoshuba. And ikhumbula phela ukuthi ke umpumelela akazamtshela uVuyokazi akazamtshela ke futhi lapha uTirelo uVuyokazi nje wayibonela lapha kwi-TV. Uvelileke lapha umndeni wakhe uVuyokazi and antu wakhe uVuyokazi ubonakala njengomuntu ongathi akazwani nento engacacile. So umndeni kaVuyokazi kufuna impendulo mayelana ke nodaba oluthinta itshitshi and ke bazohlangana ingakho ngithe kusazoshuba. Injalo nje aphela lapha ke ama-updates ethu ngiyophinda ke futhi mbukeli ngibuye namanye ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.